ngiyabingelela bonke abantu emhlabeni wonke. Bantu baseThekwini ngiyanibingelela namaphethelo. Prophet wabantu Dr. X. NgiseThekwini njengamanje ofisile. La khona ngizokwenza inkonzo yama 1-on-1. Abaphume bonke abantu baseThekwini. Uyabona abantu bayabuseka. Uyabona ku Facebook bathola imisebenzi, babonga imoto, bavulelwa inhlanhla yabo namaphupho nomsamo wabo. Ungahlali-ke lapho nenhlupheko sengikhona eDurban sengithelekile. uNkulunkulu anibuse nonke. Ngiyanithanda kakhulu. Asidibane kusasa ngo 9 o'clock. Ngizobe ngikhona sengenza ama 1-on-1 nenkonzo yokususa kwenhlupheko yokuswela imali. Izobe khona 1-on-1. Ngiyahlela futhi maduze ngizobuya eDurban ngimlethele inkonzo yokuthandazela enkulu engizoyenza. I-date ngiyanithembisa ukuthi ngizoyikhipha nje maduzane. Ngiyabonga. Ngiyanithanda kakhulu lapha ekhaya. Sanibonani Mfundzini, Mondlo, Tswalakahla la ngizalwa khona eMfundzini ekhaya. Sanibonani nonke eMfundzini. Ngiyanithanda kakhulu. Ngiyabonga. Dr. X Prophet wabantu ushaya inja kuvela umnikazi wayo. Ziyenzeka izinto. Durban. Ngase-Durban Station, Emngeni Road, Emngeni Center. Tomorrow, asidibane khona. Ubumnyama mabudede makuvele ukhanya. Sho njalo. Thank you. Bye bye.